Mina kunomuntu engimhlolile ethi angithwebula. Angisazi noma bekuyi-Sunday last of last week. Ngambuka nje ngathi mina kanti awunamandla. Uhlezi uthi unamandla kanti awunamandla. Uzofuna ukungithwebula. Angazi ke noma bethi uyangitesta ukuthi nginamandla angakanani. Noma bethi uyangithwebula but mawuthi uyangitesta angimgxeki vele inyanga iyatesta. Iyatesta inyanga. Ukujikijele nje umuthi kumuntu oyinyanga thizeni olapha ngapheshe ujikijele umuzi ukuthi uqine kangakanani. Kodwa ayawazama nje umuntu wabantu ethi angithwebula ngabuka ngathi ubheke lesiphuphu. Sihlezi sikhuluma siqamba manga sithi sinamandla kanti asinamandla. Ungithwebulelana uma ukuthi unamandla wena. Lento futhi yokuthwebula ihamba nomona phakathi. Isuke ihamba nomona phakathi. Umona iyona lento engafuneka umuntu abe nomona. Nela yinto ophiwe yona, nela amandla onikezwe wona. Musukuba nomona ubona into yomuntu usufuna ukumthwebula sebenzele wena. Iyabheda lonto. Kungcono uma uthwebula umuntu ongasekho sefile. Umthwebulelana umuntu osaphila osafuna izinto. Yini umona. Lento ongabe nayo amandla. Qamba manga ukuthi wathwasa uyinyanga kanti wacabanga izizwe. Uthwebulelana ngoba wena uthi unamandla wena. Uthwebulelana. Ngambuka nje ngathi mina ubheke lo uzama ukungithwebula. Ntambama wangicheck ukuthi ngiright yini. Wangibuza wathi kunjani ngathi ngiyaphila ngathi mina ubheke useyangicheck ukuthi ngiright yini ngiyaphila. Uyitshela ukuthi ngisendleleni kanti angeke endleleni ngihlalele. Ngimbukile nje. Indlela engibuka ngayo into mayibhekene nami ngibuka ngempela futhi hayi kancane. Even namanje kunomfana okuyena ohlanganisa imithi kunikezwa nekuthiwa akagadla akabona ukuthi uzoyiphambanisela. Mina nginamajaji mina umuntu ogadla mina induku iphenduka ishaya yena. Badlala ngengane bayinikeza imithi bathi ayigadle mina ngabuka nje ngathi mina ubheke lo muntu lo. Omunye ke lo unikeza ingane usayigadle mina. Indaba akayigadleli yena ngoba lengane ngoba ingigadla lemithi izofika ishaya ibele emuva kuphambaniseka ingane. Ife futhi leyangane ingcwatshe ngoba izofa futhi ingcwatshwe. So wena ngane wena mfana osamncane othatha imithi lo nikezwe nekuthiwa agadla mina uthenjiswe intoni thizeni yeke lonto ngoba lonto ngiyayibuka and futhi uzohamba futhi uzofa futhi ngineshoya lokho ukuthi uzofa ngoba amajaji asekhulumile ukuthi usugadlile uyahamba mawusinde kuloko ungaqhubeki miyeke lo muntu ongigadlayo umtshela ukuthi zigadlele wena lo mfana kamzoba umkhosi mgadle wena nakancane ukuthi kube khona umuntu obulala mina ngomuthi futhi angibona ukuthi khona inyanga ephethe umuthi obulala mina mawukuthi uphethe umuthi obulala mina ngigadla sibona ungalo ukhuluma wena ofuna ukuphika othi hayi no ukhona umuthi ongabulala wena awugijima uyolanda enyangeni yakho yaziyo ubuye ungikhafula ungithakatha kunabantu manje abalahla imali abangabothi bayaskenya boyontshinga imali bokhokho 100,000 bafika nezithombe zami bathi bafuna ukungithwebula ngisebenzele bona isiphukuphuku wena buya lapha ikonke lento ozoyenza wozala kumina ngikusiza nginikeza into zokuphila uphumelele uye phambili uye kulo landana nomuntu ofuna ukuthwebula mina ngithwebula nani ngoba ngizala ngowena futhi angibekwa ngowena la ngoba ngiphilele wena ngiphilela ini idlozi lami nezidala zami labantu abakithi ngiyiphilela futhi mina ngoba ugijima emakwerekwere niyotshinga imali uthi uyothwebula mina ayikho yonke lento oyenza uyotshinga imali uyoskenya wozala kumina nginikeza into yokuphila uyakuyotshinga imali usuze wakhepha ngisho 100,000 awubuzi ngani lo muntu othuzokuthwebulela mina umbuzo ukuthi yazi ngoba uthe uzongithwebulela lo mfana loyana ngihambe ngiye lapha eCasino noma ngihambe ngiye endaweni thizeni ngiyobuya nemali bunganginike ngani lento nje ngale mali encane ey1000 ngibone ukuthi lento iyenzeka ngoba vele imali ngizoyithola already ngibuye ke ngoba sengizobe sekungithwebulile lo mfana kaMzobe esesebenza kumina egubhini ngibuye ngikunike imali useyilandile lo mfana kaMzobe imali ukuthethe khipha 150,000 ukwenza isilima ubona uyoyidla imali yonke uyiqede ngento engabonakala engabe uthatha imali uvula ibhizinisi uyotshinga imali uthi uyothwebula umkhosi